Uncede into khona ngoba uyangikolota mntu ngifuna imali yami. Ngikoloda yini futhi mfana wami? Imali 3 months mntu. 3 months son. 3 months imali yami ngayitholi mntu. Awukakatholi imali kanjani wena sana kudala ngikolo Mlungu ngiyakolota mina wena sana. Ubhadali mlungu. Awubhadali mntu. Mfana wathi ufuna imali yekhasi ngakhafu. Wabuya ngitshela mfana wami hey ipetrol iphelile kule moto elihamba ngayo ne. 3 months mlungu imali yami ngayitholi. Kanti lezo mali ngezana na sana. Lo muntu ngale ngilalutho nyama. Hayi ubheke kahle sana. Yini ukhuluma mina ngithi uzofakisa amakhamera la ekhaya kanti ungizela ngendaba zemali kwanza. Imali yami mlungu bengingisiza. Ima khuluma. Usizwa ini sana? Ufuna imali yami mlungu. Yazi le nto ngathi ngayikhuluma kahle ne professional man akhuluma ngoba manje uphethe insango yakho lana uyasibhemisa sesishanga ama area la yabona into esingayi understand. Sicela okay as if nawe ufuna isicathulo. Pholeni maleni manje sibulisela lapha kunankeemakhaya. Lami igama ndingu LAVAWS pronounce lover sinkomkane abandaziyo banibiza ngo Mr Nzokulight mshanami. Well guys namhlanje sibhalele ngo my brother lana. My brother uthina enxako nayo uyacela nje ukuthi siDuyazi TV singenelele ngoba udla ngosibona lapha einkundleni zokuxhumana wathi Mr Nzokulight ngihlezi ngikubona unceda abanye abantu and ngiyathemba ukuthi kule situation wena bhuti omdala ungakwazi ukuthi ungincedise because manje kudala and inesikhondla sendaba engafisa ukuthi kube nomuntu ozongenelela ngoba sengizame yonke indlela engathola khona uncedo kodwa ke ayikho nendawo eyiwane ekwazi ukuthi mhlambe nifumane umuntu ozokwazi ukunginceda ngathi bhuti ungawari ngoba mina ngimabiza sabelela usibiza khona ngimeka sure ukuthi isikhawuleze sifike sizokuncedisa kule nkinga obhekane nayo. Bhuti wami kunjani? Angiyaphila kanjani bhuti? Ngiyaphila nami namfowethu. Mfowethu ngiyabonga nje ukuthi size safika la ekhaya namhlanje yabo. Kodwa ngoba bengishilo namfowethu before slide amakhamera wethu ngakucela nje ukuthi bengicela sizomela lana because bengifuna ukuthi sithi kuncokola kabanzi wena bhuti yabo. Ngithi ukunderstand nami ukuthi ubhuti inkinga yakho ufuna ukuthi sikuncedise kanjani because ngisase nembuzo even though bengiunderstandile imessage yakho sibhalele yona. Kwaye khona abantu abasibhekelele la ku Duyazi TV yabo. Engithanda ukuthi each and every time mangabe kunenkinga esibhekane nayo that's why sisebenza ngamakhamera nomfethu ukuthi be understand nabo ukuthi nawo namhlanje Mr Lovers badila ngenkinga efana nalena yabo. So bengisacela wena bhuti omdala ngiyazi ukuthi besoyishilo ukuthi ubani la kumina but for the sake of my viewers ukuthi khona abantu ababhekelele bengisacela ukuthi ubhuti uzintroduce ukuthi igama ubani kwaye ke wayesibhalele namhlanje la eshowini yethu. Hayi igama ngoThemba ngilo umlungu ade umsebenzela almost 3 months ngambhadali ngimpendele imoto so la manje mangithi nyamlanda ngifuna imali yami nomvukela ngenye indlela ukuthi vele ngeke sanike imali yami so yiko into linsiza amakhamera ukuthi ngithola imali yami. Uzothola imali yakho. Okay uyasho wena bhuti uyathi lo bhuti benisebenza nimpentela benenzani kahle kulowo msebenzi wena? Like umakanika so bese impendela imoto siqala phansi kuze lokho ukuthi mhlawumbe imoto nginokubona mabe iscrap bezokhupha ipenti le yakudala mayingabe izopenta so yini ebenenza leyo nto nikhuphe ipenti nibuye niyipente? Mase ngifuna imali yami senjela ukuthi hayi sembalisela manje izinto bengaze understand ukuthi kwenzakalani. So yiko ngithi ngcono lizongisiza lapha amakhamera nokuthi hayi ngengcenga ngayithola le mali yakho. Ngayithola imali yakho. Uyasho ukuthi unexesha elingakanani futhi engakubhatali? Une 3 months. 3 months yonke? Yes. So kule 3 months wait kule 3 months akakubhatali is it because ibusiness ayihambi kakuhle wena mfethu or mhlambe is it because khona into mhlambe ibusiness yahamba so ekutshela ukuthi hayi kusasa ngizokunikeza imali yakho mase ngilanda sejijela istory sanike imali so wazowaphusha 3 months. No inkinga lena and before uze kuthina bhuti uke wazama ukuthi uye kwabanye abantu mhlawumbe uyokhulumisana nabo uzama ukuthi bekuncede kule ndaba? Hayi uyehlula vele bhuti. Akaphendula kangeneki nje? Hayi kangeneki. Mara wena usaqhubeka uyasebenza? Ukusebenza ngiyasebenza kodwa ngisela choice yikho into ngizongisiza la. Kahle ngizama ukuthi ukhona mhlawumbe umuntu ohlala naye efamilini because ngibheke ngokomzimba ukuthi umfethu ngathi uthathe emncinci mhlawumbe usahlala nomndeni. Hayi ukhona yena engihlala naye so ngasuka phansi siqalela nje udaba lwethu lo muntu umntwana behlala lo mamakhe lo babakhe sisiphusha bengigrade 11 asiphusha lo mntwana lona wazowamitha emithile ubabakhe kangeneki. Wamithisa wena? Kangeneki lo baba
so abemcotsha wabuya kimi ngaba so sengisebenza ngale nomlungu kasanikeza imali yikho ngithi lingivezela amakhamera ngingathola lolu sizo. Okay ngi-understand kakuhle wena mfethu uthi kumina wamithisa wena umntana ongrade 11 so lo mntana bamxosha kubo usehlala nawe manje wena uqashile la uhlala khona? Ngiqashile. No usho ngalento uqashile or ngiqashile straight. Uyasihlalela uhlala wedwa kahle kahle ilento engizama uyi-understand. Yeah. So manje ngoba umlungu engasakubhatali lo mntana uhlala naye lapha endlini niphila ngani niphile kanjani? Uphila nzima. Phila nzima so into engicela ukuthi ngicela linisize ngoba kubambe umlungu lo ngikhona akangeneki noma ngisayi ngalokho senjeleza amagama ukuthi kwenye lingizomvezela amakhamera no hayi sizokwenza konke kusemandleni nomfethu ukuthi sikuncedise because manje sengivezele enye situation manje ngabe uhlala nomntana abantu and labazali bakhe le ntombazana ohlala naye bavele bazomlahlela lapho kuwena bafunanga inhlawulo bafunanga nix bathi wena sokuyi responsibility yakho. Yes. Iyona leyo nto. So into khona esibuhlungu la kimi ukuthi ngizoyenza njani ngaleyo ngane. Ingane encane. Grade 11. And yazi nginokusho mfethu I always tell ama viewers ngihlele ngisho ngithi bantu abadala nginesicelo hayi ukuthi kanjani kodwa ngiyacela ukuthi sometimes mangabe unomntana oyintombazana kuyenzeka ukuthi sengumntana omncinci osamfisela ikusasa eliqhakazile kwenzeke on the moment maybe situation yokuthi umntana wakho uyamithe sehlala nawe kodwa ngiyacela ukuthi bantu abadala niqale ni understand I know and I trust angisho ukuthi mhlambe ngiyenze ibe easy lento I know ukuthi into evisa ubuhlungu kona ukuthi uzala umntana umzise emhlabeni uyixelela ukuthi uzokhula naye efumana umsebenzi and then uzoba ku relationship after ezenzela izingane zakhe namase ka comfortable kodwa kuyenzeka kulamalanga uthola umntana omncinci ese umfumane sekakhulelwe ngiyanicela abantu abadala labo bantwana ningabaxoshe ekhaya nibanikelele kanjalo because uzumthola seka situation efana naka my brother whereby umfethu akasebenzi naye utsala ngodizili nje and impilo yakhe izoba buhlungu umntana wakho sekagcina yena eshiya nalomjita omzise kuye sekadayisa ngomzimba ngoba ufuna ukuthi esurvive okanye mhlambe sekaziphonsela kwamanye amajita eshiye lo mjita lona omlahlele kuyena wena ufumanise kumjita sekayasokola nengane nomzukulu wakho mzalo umfumane ukuthi sekayasokola I know ukuthi abantwana banokwenza izinto ezimbi ngiyazi ukuthi khona intshe ebukele njengamanje ngiyanicela nani youth ukuthi nenze into eziright ningazwisa abantu abazali benu ubuhlungu ngaleyo ndlela uyayibona wena mfethu waye ngisho kanje because sengibheka isituation okuyona ukuthi manje ngoba kunomuntu ongakubhatali and manje uyazama usaqhubeka uye emsebenzini ngapha on top of that so unomuntu ohlala naye uyayibona ukuthi ibuhlungu kanjani and lo muntu ngoba angisakhona ukuthi ngiyenzeni ngibhekela kwelami side ngibhekele kwelakhe manje ngisakhona imali angiyibone manje ngithi ngiyayilanda emntwini umlungu akazinikezi akakunikezi namlungu ngicela phela imali and yona ibusiness ihamba kahle ngoba boshilo imoto ziyangena zizofuna ukupentwa azifuna ukwenza imoto zingena waya mlungu ngena waya 24/7 straight. Yeah no ayingawari ngizodila naye le case wena mfethu because abantu abanje angivani nabo angithi nawe awusebenzi lapho ngoba mhlambe uphorakele uswele into yokwenza usebenza ngoba ufuna ukuyiphilisa wena ndoda yamadoda yabo so siya ngakuphi from lana mfethu? Hey singangena kanye ku-next station kuphi ngoba thina sibhake lapha ngibona istrategy esikhuphukayo so yangazi okay no singabe sihamba wena mfethu hey ngoba inkinga wena mfethu kodwa sokwenza konke kusemandleni wena ndoda yamadoda uvalile lapho kwakho ne? Hayi ngivalile. Okay sokwenza konke kusemandleni wena mfethu ukuthi sikuncede kule situation obhekane nayo because yabo ngoba sosibizile wathi sifike lana sizokwenza konke kusemandleni wena mfethu ukuthi sikwazi ukuthi siyakuncedisa hey Strata ileso sithi yakona. Wait siyakhuphuka siya le? Thina ngoba sibhakelele angeke mfethu siyadlula labantu abale? Siyadlula kiko khona ngayo so. Ay king yami. Lebra king ngiyacabanga singene ekareni wena king yami. Ayizosikhathaza lena mase kumele siwokhe lana shikara and manje uyabona sokuphume nomphakathi mfethu ngicela ukuthi ngene nomfethu ekareni sizovanga ekareni. Yeah
Okay guys, so into soyenza njengamanje because ngiyabona le distance inkulu kakhulu ukuthi singatravel abantu abadala ngeenyawo shiya imoto lana for safety reasons. Bengisacela nje ukuthi umbukeli wami uhlale la uhleli khona thina singene emotweni sishiya imoto siyofika ngale my brother sithi kuxoxisana naye kabanzi ukuthi why izokhohlakala ngale ndlela ukuthi manje yenza umsebenzi wakhe ngale ndlela eyazi kakuhle ukuthi imali ikhona, imali iyangena ecompanyini yayibona kodwa sekazomenza kanje umfethu emsebenzele kodwa akampatali. Ngiyacela uhlale la wona mbukeli ohleli khona. I'll see you guys just now. Yes, okay. Khona. Alright. So nisebenzela khona la eJarretini vele? Manje uhlala kuphi? Ngakuphi? Uhlala phambili lapha eMaro. Oh la phambili. Oh, so imoto zabantu lezi ezifuna ukulungisa. Okay. Oh. Kwenzakalani Thabo? Oh, sure. Uye ukhulumani? Hayi nguye. Oh, uyena. Yimi kwenzakalani manje labantu bamakhamera? And then mfowethu? Oh, so sure ukhulumani uGrand. Ngigrand bafowethu? Angigrand man. Ukhulumani angazi man ngiyaxolisa ukuthi sikuzele ngamakhamera kanje. Sure. Bengisacela ukhulumani ngiyahlonipha man ukuthi ukhulumani uphezulu kwegara. Bengicela if I mind wehle sikhulume kancane ukhulumani. Angimind mara ngithuswa ila makhamera wenu lawa. Oh siyaxolisa igama nguLavasi from iTuyazi TV umuntu omdala ngoba ubona sinamakhamera kanje into esebenza ngayo sebenza ngamakhamera vele. So singabe siyihlelo nje linceda abantu emphakathini mayingabe umuntu unenkinga yabo so baye besibize nje bethi Mr Lava sicela uzosinceda. So bengicela nje umuntu omdala ngenkulu inhlonipho ukuthi mawungamind wehlele phansi sithi ukukhuluma nje kancane. Awuthi ngizwe kahle ngamakhamera mfana kithi. Siyaxolisa manje bhuti omdala ngicela simele ngalona mfethu. Okay. Siyaxolisa wena bhuti omdala ukuthi manje sikuzele ngale ndlela yabo. Besipalele umfana lana ngisuyamazi. Yeah, uThabo ngumfana wami ngiyamazi ngisipana naye lo. Oh, sipana naye. Kwamanje kazange sipanini ngimbheka ukuthi usesipanini manje. Oh, yeah. Nalinye ikara limlindile. Oh, okay. Oh, ngaloko umuntu omdala siyaxolisa manje ukhulumani ukuthi engezi kanje emsebenzini. So sihlelo nje ukhulumani olunceda abantu ngoba bengishilo kwasekuqaleni. So sipalele uyena uyamaza ngisi. Ha ngumfana ngowami lona. Oh. Sebenza naye impela ngisipana naye su. Usipana. Into engikrecruitayo mfowethu. Oh, uye recruiter. Grand Sharp. Oh, seyinesikhathi esingakanani kusebenzela intwana? Mfowethu seyidonsile labo 6 to 7 nje intwana le. 6 to 7 months. Yeah. Oh, okay. Hayi la besipalele yona ke intwana angifuni ukuthi kube ngathi mhlambe le ndaba isuka kumina ukhulumani yabo. Ngicela uxolele umfethu ukuthi why ukhulumani usipalele namhlanje anifuni ukuba ngathi manje le ndaba isuka kumina uyabona wena mfethu. Lo umpalele la abantu bamakhamera lapho ukuthi bezosi uncede into khona ngoba uyankolota mntu ufuna imali yami. Ngikoloda yini futhi mfana wami? Imali 3 months mntu. 3 months son. 3 months imali yami ngayitholi mntu. Akakatholi imali kanjani wona sana kudala ngikolo mlungu ngiyakolota mina wona sana. Ubhadali mlungu. Awubhadali mntu. Mfana wathi ufuna imali ekhasi ngakuhafu. Wabuya ngitshela mfana wami hey ipetrol iphelile kule moto elihamba ngayo ne. 3 months mlungu imali yami ngayitholi. Kanti leso mali ngezalo wona sana. Lo muntu ngale ngilalutho nyama. Hayi ubheke kahle sana. Yini ukhulumani ubheke. Mina ngithi uzofakisa amakhamera la ekhaya kanti ungizela ngendaba semali kwanza. Ukhulumani yami mlungu bengimsiza. Ima ukhulumani. Usizwa ini sana? Ufuna imali yami. Yazi le nto ngathi ngayikhuluma kahle in a professional manner ukhulumani ngoba manje uphethe insango yakho lana uyasibhemisa sesishanga ama area la yabona into esingayi understand. Sicela okay if nawe ufuna isicathulo mfana ke. Isicathulo yini inkinga ukuthi ubhemile. Inkinga ngiyakulayita mina khulumani. Ungazongiphaphela. Ufuna isicathulo mfana. Khulumani. Wepaw. Futhi bensizwe Ima khulumani. Khulumani uyalwazi udaba ngizofaka isicathulo long time. In long time. Wani yakho mfana uzaba namankinga lapha. No, inkinga yazi inkinga esinayo yini khulumani. Ukuthi uyasibhemisa thina. Amakhamera la ekhaya. Uyasibhemisa thina. Okay, awumind ukuthi ubeke insana yakho. Ngiyamind mfana wami mani ngoba ngani manje. Inkinga yipi into soyikhuluma uphethe idakamizwa khulumani. No akusona isidakamizwa ayivunyelwe lento. Ivunyelwe ngendlela yakho kodwa ngilandile phela kwami asikhulumeni ngifaka amakhamera. Asifake amakhamera. Nalomfana lo. Okay. Ufuna imali yami mlungu ngikho babhalele ukuthi bezonsiza mfuna imali yami kuwe mlungu. Ihouse nafaka emalini. 3 months imali yami akampatali manje ngitshela ukuthi nyahla. 1.8 lifaka uhouse uthi niyashisela imoto. Okay. Ezinye ziyaspread. Ibusiness kabani leyo mkhulumani le? Ngiyami impela ke umfana uyispray nana akusi responsibility yakho le.
No, ngeyabo lapho. Kanjani ngoba wena ibhizinesi yakho la. Basesikolweni laba bantu, basesikolweni laba bantu. Basesikolweni la kuwe. Uthi ubhadalwa malini na ngosuku? Wena umbhadala malini lento engifuna uyazi wena. Angithi mina ngifuna ukuba kwazi nawe phela ukuthi utshele wena okay hayi bengingangixelele ngifuna ukuyiva kuwena njengombhadali ke wena Grootman obhadala imali kwintwana. Grandshop ngiyababhekela engane zasedladleni. Ngiyasifundisa isipani ukuthi kusasa zibe la. Oh so abasebenzi baya volunteer. Baya volunteer njengamahata mfowethu. So wait Grootman ushuthi le ntwana iya volunteer la kuwe. Grandshop iya volunteer le ntwana. 3 months yonke bombhadala kodwa my 3 layer ukambhadali mlo ngifuna imali yami. No mfana wami yazi ukuthi why ngingalenzeli manje njengokuba. Number 1. Hayi ngifuna imali yami uthi ungangenzeli uthi ufana indaba zemali mamela mfana ngizokufaka isicathulo emakhaya. Hayi akunasicathulo nix la. Hayi akunasicathulo nix la Grootman. Imali yami. Kusiza ini manje mfana imali yami ku. Asiphilanga imoto mfana uzoyithola kanjani. Wait Grootman awutshele mina client abhadalile. Abhadalile. Abhadale wonke inyanga ziphelile unika imali yami 3 months kubona bekhona la. Okay Grootman. Ukake manje ngithela izodonsa usigedlemba namanje ungifakile umoya emasondweni. Angiyembuyi ngikubona. No Grootman okay imali ya Grootman isiye kuyitsala lento siyisa lena le. Mina ngithi sivumelano sakho intwana ngithi kuye half first 3 months. 100%. Yeah manje why ungasamkhafi for the past 3 months angithi yakutshela intanga ukuthi angithi usebenza naye intwana yakho uthi intwana yami and manje intwana yakho uyazi ukuthi ibhekane nesituation kanjani endlini la isuka khona. Hayi intwana yakho akazi ngibeke lapha. Okay sengizokubeka mina. Sengizokubeka mina intwana yakho ihlala endlini yakho uhlala naye manje. No ungixelele uhlala neMary manje kunomntana wabantu wamithisa and wambona leyo ngane. Angiyibonanga mina. Why ungafuna ngibona leyo Mary? No ngizoyibona mangisuka la cause kumele simncedise ngezinye izinto yabo ezifuna yena personally. Nimzameleni bafethu lo ba 1000 nyana. Na besides ukuthi uyamazi lo muntu esikhuluma ngayo. My Grootman uya understand mamela bafana mamela ntwana yami undaba zemali imali yami ubheke kahle ntwana yami. Ngiwani kodwa ufuna umbhadala imali yami ngilungisela imoto zakho every day. Ilungile ke lento ihamba. Okay Grootman bengithi kungaphela le ngiyolinikeza imali manje ngizokunikeza kanjani. Wait Grootman awutshele mina ngasamthing la Grootman. Efona nani futhi mfowethu? Ngithi kudala usebenza naye lo muntu lo. Hawu and manje unenkinga le obhekane nayo ofuna ukuyilungisa wena unenkinga wena ufuna ukumbhadala imali yakhe. And thina silana Grootman ngoba sizofuna imali. Umbhadala malini for the inyanga eyi1? Mfowethu ngibhadala 200 ngelanga. Kusho ukuthi nje 2000 bengibanika laba bafana. Banika bona 2000. Okay so manje stopelene na Grootman lento ngoba umuntu angaqalile. Mfowethu mangithi ngiyathatha ubhekisisa la. Yebo imoto zabantu ziyalunga impela. Kodwa ke kusuka kushota amaparts. Basuka amaparts laba wadayisa. Ngisuka ngidonsa mina imali zabo la. Because ngibanikeza nje ama1000. Why abanye bafolele yena ngipholisile mina unika imali yami. Funa imali yami. Last week ushaya gearbox. Singibona amakhaya gearbox nayi khona mlungu. Ayizange ntshintshe gearbox yakho ngijayela imali yami. Landa amakamera manje sobheka. Manga lawo mlungu. Unayo le evidence wena. Ngina impela lapha eworkshop. Amakamereni uyishayile lapha. Uthawe nina ayizange ngishaye gearbox yakho mina ngifuna imali yami. Wait. Usho ungakanani wena ukuthi ikhona le gearbox? Le ntombazane esebenza lapha ne. Yiyo bengikhombe video yalomfana eyilayisha ku Corolla labafana bamarasta no. Hayi mlungu. Okay. Asiyenze kanje. Okay, sharp amphethe. Thina start ihlangothi mfethu. Ima mfethu. Angithi Grootman uyashuthi. Izondo khuzele into zakhe imali yami. Ngicela umame. Sentshela ukuthi ngibulala ama-gearbox akhe ngabulala ama-gearbox akhe. Angithothanga gearbox. Unayo yonke evidence angithi. Hawikhona kule ntombazana. Kule ntombazana ku-workshop njengamanje. Okay, so ngicela siye khona njengamanje. Uyazi manga lo mlungu. Angithi sifuna iproof wena mfethu. Mina angithatha iside. So mayingabe iyenzekele lento sothola iproof. Sizobona ukuthi ibhadale kanjani. Manje la uyabona manje lani manje lalelana naye. Imlalelanga yima mfethu. Ngifuna imali yami ngabe sikhamba sesiyazi. Asamsong. Manje buya ngizothatha imali yami ngikhuluma naye. Yithi ngikhuluma naye mina. Ngibona ukuthi ngenza njani ngalemoto. Asambe ngibonisa evidence wena. Ngizonikeza inamba bafowethu. Hayi angifune inamba mina Asamba. Nihamba nami? Na.
kushuthi ngiboshwa yini amakhamera. Okay, kushuthi kona khulumani ukuthi ayikho le ndaba ekhulumayo. Bengisacela ke ukuthi sihafe intwana. Angithi na 3 months meaning umkoloto for 2000 a month angithi. So 6000 le ikoloto intwana for 3 months angithi. Manje gearbox idinga. Oh, ngithe sambe uyongibonisa iproof. Yemfowethu ngiyakutshela namhlanje asambe uyongibonisa iproof. Okay, asambe. Wena uze kusasa. Okay, so khulumani izikayibili lezi zinto. Either samba sonke uyongibonisa iproof kantanga o manje ungitshela ukuthi uyibhadala kanjani le 6000 kantanga. Cha ngibhadala imali mina. Ufuna imali yami. Oh, bhadala imali. Yazi sokwenzani ngoba suka la. Ngizokwenza e-workshop yakho na khulumani. Ngizokwazi ukuthatha something ukuthi intanga soyidayisela somewhere ezokwazi ukuthola imali yakhe. And then when uzosivulela icase ke lapho. Angithi wena uyala ukubhadala untwana. Okay. And thina siyothatha izinto lapha. Ke yabona ufana ezingaba wena. Ubona ngowami ngithi ubona ngizosala. And then wena wadila. And wena wamfaka isandla untanga omhlambe and from now on thina somtholela isibani thina. And ngeke uphinde umbone sizo ku workshop yakho. Kodwa thina siyithatha into ngizomthola ngithi okay it's fine uyenze ngendlela yakho uyenze ngendlela okay mina ngitsho izwa mina ngithini khulumani ngithi uyenze ngendlela yakho ukumthinte angithi i-responsibility yethu yena vele wamthinta ongaba kuthiwa ungumthinte njengamanje masikhona ngamthinta kabuka ngamthinta akabi ready maso ready ke umthinto wena khulumani siyakutshela ukuthi sithina sesizobona workshop yakho angithi wena ukwazi ukuthi usihafe le mali uzohamba nani e-workshop yami yebo so thatha lento esikwazi ukuthi kunomuntu ozoyithenga that's what imali yokuthi ebhadale kuntanga yendoda yebo akungenwa lapho ngifuna imali yami ngiyabona ukuthi wena ngona manje imali yami mina kandulela ngoba sithi siyahamba mfethu uyangamela la aselanga ngulo la uthe ufuna ilantuza yakho ngithi ngifuna imali yami ngicela ninisize ngifuna imali yami asezongiqambela market wafuna igiyabox sambe mfethu siye workshop asambe siye workshop mfethu siyozama ukuthi hayi khulumani yakho le thina sisebenza ngendlela yakho angithi wena ufuna senze ngendlela yethu nathi soyenza ngendlela yethu ke sibona ngathi izosisebenzela okay umaqhuzu matolo le ngakini hayi la le ngakini hayi la hawu usibheke kakuhle asikusabela thina siyakuhlonipha khulumani ubheke kune different between asikusabi siyakuhlonipha sizoyenza ngalendlela ka izinto soyenza njengamanje sishaya imoto thina ngoba ukhulumani akayimisele nje ukuthi ehafu ntanga and thina sohamba siye le koyo shop yakhe siyobona ukuthi yini esoyithatha lezo kwazi ukuthi intanga ephile sibone ukuthi singayidayisa izokwazi ukubuyela imali kaHulumani ngoba bayasho ukuthi vele uhlele kanje yena akafuni nokucooperate siyaqala lena cha into engifunayo that's why ngifuna ukuthi siye ku workshop isithu ukuthi ngiyobuza lo ntombazana osebenza ngalo ukuthi unayo le evidence yokuthi lo mfana uke watshontsha manje ngabuke watshontsha sobona ukuthi sisolve kanjani nefemena kodwa manje ngatshontshanga ngoba ngiyawuva lo mgolo ukuthi nje ngathi ukhuluma into engekho umntana abantu uyasokola ulambile yena nje akanandaba nokuthi kwenzakalani ngempilo yakhe ngiyacela ngembukele emakhaya mangabona inkinga nawe lapha emakhaya ungalibali ukuthi sibhalele on Duyazi TV .co.za ungalibali nokuthi sifollow inkundleni zethu zokuxhumana sikhona lapha ku TikTok sikhona ku Facebook sikhona yonke indawo na ku YouTube @Duyazi TV ungalibali ngembukelo wami ngikuthandayo ukuthi cofa subscribe ushare nama videos wethu ezokwazi ukufinyelela nakwabanye abantu abafuna umitsala zokulayita kodwa bengazi ukuthi singakufumana kanjani uzosisiza la ku Duyazi TV ngiyacela usibhalele ngembukelo wami ngiyithanda nokulamba emakhaya and I'll see you guys on the next episode. Tasha! 1 million. Profile siyangena la. Hey wena sokulike klazo. Yeah, ngena la. Hayi Aselanga wena. ngiyabona nini ya umntwana wena nami ngingwena akawubutsora khona yini wena upholo umdeka awuzela wemntana ndini awuzela hey sokuthwara singakuthwara ngoba utheni uyaphapha wena awuzela ufunani la ufunani la ufunani la mamela wena sokulayita wena ungazophapha wena why angalikhuza ukuthi ngibamile ubona mzini hayi ngishap mus manje ushap manje yeah ngishap ushap mawukanje ndiphethe nozura ngwana abana mama le ntwana lena isesencane and ngeke wazala le ntwana ngoba incinci kanje mama sizoyithatha siyise disciplinary camp ni ningaba nothusa nne no one bro esifuna uyohlala nontanga bakho yes ningaba nothusa ngamanje uyabona udlalele emic yami chithisa mic wakho disciplinary camp uzodibana nentanga zakho yes cula
Mr. Brafi, ayithathe le ntwana. Ngithi anginaxolo lakho. Uphuza njalo every day mina uthi ngenze njani mina? Bengiphuzela wena. Right ukuthi mama wena washiya abantwana nami isidakwa. Athathile abantwana basashale ukuzongitshela ukuthi bengiphuza Uyaxolisa muntu omdala. Okay, sisimoya nona. Muntu omdala kodwa angithi nina amanye amalungu efamily akhona la ekhaya. Mhlambe ubaba omncinci bakhe o-aunt bakhe. banenkinga zabo. Mara why banenkinga zabo. Bekunenkinga ikhona. Why ningababizi mhlambe mawubona ukuthi umntana kudala ke la. Okay, usisi wakho ngoba igazi lakho lelo yena the time umbamba bombambelana. Maybe kuphuzile wara maybe uthurinyana jibe jetharo. Because uhleli uyenza leyo nto manje ingane encane yona. So wena mawudake ubona ngathi osisi bakho ngabafazi bakho wena. Hayi. Ingane encinci kangaka emotional future ucabangani ngaleyo nto? Eish. Amara war akamukatra ngwalo. Baba uyabona ke la uzonginyanyisa khona ukuthi manje sofuna ukuphika umntana ekhuluma lapha phambi kwami. Ngicabanga ukuthi lo mntana yini wayezofuna ukuframe wena ngento engekho. Gargana butho ubona mufela kana kusijina. My brother ngizoyicima le camera. Ngaloku ukukhuluma into engekho ngizoyicima le camera ngithethe nawe nje kakuhle side. Uthi usisi wena uyaphuma ekameleni lakho uze ekameleni lakhe uthi ufuna ukulala naye yena engafuni. Wena uthini uthusisi ukulandela ngayiphi indlela? Ngilandela vele aze lana vele senze yona into esiyenzayo. Nenze ini? Singakhuluma ngagcina ngidisrespect. Mama kade ngifuna ukumtshela umama. Ngilandela la umama engekho semsebenzini usile kabi. Wena mfethu usisi uzele ukuzothini uzele ukuzoba ngumfazi wakho la ekhaya or uzele ukuzosebenza. Wena umfazi wena. Lo muntu sesi wakho lo mara wena wambamba wenzani? Ukufika mbomba izandla lo ayifuna ukulala nami ngenkani. Amakhamera abo uyafunqa ukuthi wangihambiselanga endlini yakho wangikhuza endlini yakho. Waye ungayemakhaya wena sithi wami waye ungagoduki manje ngabe igolile kuhlala. Ngekhaya la msazamela impilo khona apha egolini njengoba kuzanye impilo khona apha egolini. Ukuthi ingane zigcineka kanjani. Sister vele usuvele wayenza wrong ukuthi ubiza labantu abamakhamera nyabulala mina wonke lana amakhamera. Nyabulala mina sicwa. Never put wami never kenza kanjalo kuphela into kamakhamera. Relax lo uthemble lo amakhamera put mina. Never angambizela amakhamera. Wena uthi abantu ucabanga usilisa manje. Mntwana encane le. Aye. Yabona ngitshelile ukuthi ngilethele isikhona. Sokulayita wena. Braten thatha le ntwana. Kuka le ntwana. Uzamukuka wani we? Kuka le ntwana Braten. Sokulayita ntwana yami. Sizama ukukunceda la. Kuka le nto Braten. Kuka le nto ifake lapha emotweni fast ungazosicayela. Vulela thi ngikuvulela umnyango. Ngazohlala ngathi le. Uthini nina usho thini?